njoba ngangiseduze nje ngisebenza enkosini ilanga. Inkosi ilanga yathi mayisiyidunguzela ihlale eShowe yangibiza ngisephakameni. Uma ngifika yayiseshowe ihlala khona inomusa eShowe. Uma ngifika khona sithi akubize umfundisi uMadlala. Wabiza umfundisi uMadlala wangena naye endlini la ngikhona lapha inkosi ikhona. Ithi inkosi ilanga wena mfana ngikhuluma ngento ebalulekile manje. Ukuthunywa kwami okubalulekile okukhona manje uthi-ke lithi kinyango wena mfana ngiyakuthuma ngithuma enkosini yaseMaqandini uMzonjana hamba uyitshela ukuthi ngithi mayisebenze lapho phakathi komkhosi ophakameni konke uNkulunkulu ayinike khona ube kusebenza izingesatshiswa yilutho ngobe nginayo noma yini uzohamba nananga umfundisi uMadlala kodwa umuntu othunyiwe uwe uMadlala ufakazi ukuthi kusuka lapha kimi wayemfundisi uMadlala ngaleso sikhathi wayemfundisi ngaleso sikhathi uyinhlalisuthi wena yinhlalisuthi mina njengokusho wabombela ukuthi uyosebenza nenkosi ezayo uyabona ke